Sawubona. Ninjani? Siyaphila. Siyaphila. Babani sibonga la ekhaya? Ikacela. Acele. Yeah. Okay, ubani bengibhalele? Imina othandayo ekubhaleni. Uthanda igama? Yeah. Uthanda lenyama ngakhi? Na 33. Okay, sesawukusho kusipayele uthini sisi? Esifikile. Thina la besicela usizo sihlala sodwa nezingane. Abazali ke kade badlula emhlabeni sasesisala kanjalo besodwa. Yeah. Manje inkinga asisebenzi nelendlu lesihlala kuyona ayikho kahle. Yeah. Iyavuza nje lapha amanzi ehlika nje makunetha nalapha ngosi sisabeka ingubo ukuthi angagcwala amanzi la siphinde siyoyikhama misigcwele amanzi. Okay. Yasibuye siswele nokudla singabi nawo ukuthi sodlala ngoba asisebenzi siphela ngemali egrant. Yeah. Imali egrant ngu510 mina ngihola u510 owodwa. Yeah. U510 ke ngithenge ngawo ukudla ke ibuyi kuphela isonto nje sekungasekho ukudla first phinde futhi lapho sikhipha imali kamasingcwabisane esudlalayo. Yeah. Ubone ukuthi hayi la sekushobile ke manje ayikho into esingayenza. Mina ke bengiphanta ke eqaleni ngakhathala ke ukuphanta. Ukuphanta indlelani uphanta? Ngokudayisa umzimba. Okay. Ukuthi sithola imali kanjalo ukuthenga ukudla. Yeah. Hayi ngagula ke ngalale esibhedlela ngisakwazi ukuthi ngiphanta. Ukuthi bese ngikhatheleke. Ayeka kanjalo ke sahlala ke siphila ngaleyo grant ke besithola no 350 njengoba silinda u350 nje manje njengoba uzobokha Christmas asinalutho nje asinakudla. Yeah. Kulokho wazokhipha ekhaya ukuthi uyophanda ngoba uphanda ufuna vele ukusupport umndeni. Bekusupport umndeni kakhulu. Yeah. Sikwazi ukuthi silale lilile. Ngoba besizama ukuphatanisa ke sihlale kulenze sihlala kuyona noma ibhedela. Kodwa bengafaniki. Bekukudla nje phambili. Yeah. Ubani okufaka kulo mphando? Ungenwa kanjani? Ukhona owayesebenza khona la. Yeah. Wase yangichushisa ke. Ngaze ngabona ukuthi nami iyangijoyini ukuze ngizothola imali ngoba naye bengibona ukuthi nangu izinto uyakwazi ukugqoka, uyakwazi ukuthenga ukudla kubo, nami ngase ngiyangena ke kanjalo. Yeah, noma ngingathandi ke ukugxila kakhulu lelo page lelo. Nawo ongazenzi. Ophoqwa isimo. Ophoqwa isimo. Ekhaya bebazi ukuthi usebenza umsebenzi wani? Bengazi. Okay. Bengazi. Ikakhulukazi ingane nje bengifihlela. Yeah. Ngoba phela siyikhulile. Singaze sibone nawo. Sibona ukuthi imali iyenzeka masikhula sisenze kanje. Yeah. Bengifihlele kakhulu nje. Okay. Bathole kanjani? Ingane? Yeah. Hayi ingane bengingakaze ngitshela. Kwakhona nje manje ngiyacabanga ukuthi basurpriseekile. Yeah. Bengingakaze nje ngitshela. Yenziwa apha edrobheni lento? Yebo yenziwe edrobheni. Okay. Engathi njengamanje uyadinga kakhulu ngobona ophakamile osicela usizo la ekhaya. Phambili kakhulu. Engaqala ngakho khona kuphi ufisa? Okokuqala nje ngoba kusawukudla kwamanje. Mhlambe ukudla nokuthi hlala silungiselweni nendluki. Nanokuthi mina ngathi ngisale inkinga le eyokugula. Ngiboleka imali ezalayo khona la. Stokfela kumuntu. Yeah. Manje alokizala ke imali yalokizana. Manje isiwe 3000. Angazi ukuthi ngizoyikhokha kanjani. 3000 bayayifona bazohlukanisa nje stokfeleni maduzane. Umashonisa wakhona le ndaweni na?
ngoba endaweni. Uyasazi isimo sasekhaya? Bayasazi. Wayebolekela ukuthini imali ezokwenza? Kwakuyingane esikoleni nokudla ke la ngoba ngabe esibhedlela vele kuyibhedela kuyishotela ukudla. Kwaphoqa ukuthi ingane kumele ziye esikoleni ukudla futhi kube khona la ekhaya. Imali ke ezalayo ke kufanele uyimise ukuze ingeke iloku izale. Mina ngahluleka ukuyimisa, ayoloku iqhubekile izala. Nezafinyelela ku-3,000. Ngoba u-800 imali kahle ngangiyibolekile. Siyaluzwa sizilapha sisi. Siyaluzwa. Ngicabanga ukuthi nabantu luzobathinta. Sibonge nesibindi sakho-ke nisophumela obani. Ucela usizo. Ukhona konke nje sesikuzwayo ekhaya. Somdala. Somdala siyabingelela. Yebo sanibona. Kunjani? Aphila. Yilo sesibaneka. Sobile. Wakacela. Yebo. Nangu sesiwakhe silangisa la ngosiza. Lokho akusho ngabe kuyiqiniso? Yebo kuyiqiniso wonke. Niyintandane la ekhaya? Yebo. Awuchaze nawe mhlawumbe isimo. Othi banibheke nasekhaya. Isimo sinzima kakhulu. Mhlawumbe mangingasho nje manetha kunomphongo lesisu ubekila mhlawumbe nike nawubona la eminyango. Umbongo le. Kule imvula nje uyagcwala. La endlini umsogcwala semnyango. La endlini. Nalo vele kuphuzela ukuthi yonke nje kule yambo le. Okay. Ugcwala isambe sukuchitha ngishathi ugcwala ebusuku. Siyahamba siyochitha. Masugcwele. Kunzima kakhulu kona. Okay, okunye nakhuluma sisi. No, okunye besicela ke. Mhlawumbe masingalungiselwa iroof. Nathi ingane zethu ijabule ba ushathiwa uhambile mhlawumbe liyanetha imvula ikufice endleleni uba nalolu valo. Ukuthi ngazi ingane enjani. Okay. Ukudla kuyabheda nakho. Nje kuzobuka isimo soda sesijwayele ukuthi makukho isimo sikanje kuyabheda. Kuseyona into esiba nenkinga ngoba nezingane sazenza ukuthi understand. Ukumukela isimo njengoba senjalo. Yebo. Omakhelwane bayalazi usiza la ekhaya? Bayalwazi. Akekho ongalwazi makhelwane. Mhlawumbe ngathi usanda kufika. Bayalekelela banjani? Asikaze siluthola usizo ukuthi mhlawumbe ube khona olekelelayo. Okay, singabablame. Ikhansela lendawo liyazi? Anikaze nibike kulona. Asikaze size silibikele. Okay. Abantwana bayafunda laba? Yebo bayafunda. Bafunda esikoleni esisodwa. Kunjani akuba affect lesimo? Bafumana nesikoleni? Lo wami kulonyaka mhlawumbe ngitshela ukuthi ifundo akukho right. Amathemu lawo 3 wafailile. Angazi ke kuthemu 4 ukuthi kuzokwenzakala kanjani. Nangu sisethi uze wagcina ethola enza isimo sokuthi akadayisa ngomzimba ukuthi azama support isimo sasekhaya. Beyivele ukwazi lokho na. Kodwa befika nemali en support. Yebo befika nako ukudla. Nani ningabuza ukuthi Thatha. Kulo muntu omevuka ekseni ethi emsebenzini. Ngoba nako lokho ngisengakuzwa ngobanakhe sekugula. Ukuthi bekunesimo esikanjalo.
Namhlanje nizodla nje. Namhlanje siyibe ngohola igrant bade ngomsomloku. Sakwazi ukuthenga kulapha yanaki. Sithengile rice, impuphu, no flour ebesinako. Amazambane ke nalo kunye ke no carrots kwazanga. Okay. Akunalutho nje fridge ngokwenza. Dilongo nje sikwazi ukuthenga. Sesomdala. Ngicela uyicelela, niyicele nje usizo abantu banilalela. Siyacela bandla. Konako. Aphose. Asinqabela utho thina noma yini. Lokho kuzoqhamuka nje. Yeah. Sizokwamukela. Nathi sibabantu. Singajabula kakhulu. Onakho nje aphose noma yini. Abonayo nayo ukuthi kumsizile nathi ngasisiza. Asiphosele. Siyacela. Nibanga kule khasi nakho. Siba u5 nje. Kanjalo. Mina sesiwami nengane ngilezana lesonto. Nami ngicela ukuba nesicelo. Yebo. Ngisibhekise kunene nobabili ingane ezinebo. Yebo. Ngicela. Yebo ngicela. Umuntu ocelayo ke uyaphiwa noma ngaphiwa noma siyamukeleka isicelo noma singamukeleki. Kulesi simo engisibonayo la ekhaya. Ngiyacela okwamanje ukuthi ninga-add omunye umphefumulo phezulu losizo la ekhaya. Yebo. Apha until nize nithole usizo nani impilweni ikwazi ukusukuma ime. Hayi kuzoba njalo. Sesomdala ngazi isicelo sami siyami angazi. Kuzoba njalo manje ubona nje lo wami selo ngamthola akazi nje iqhamuka omunye. Uyena nje futhi akasekho umunye usazoqhamuka. Cha, singabheka ukuthi akasekho umuntu azoqhamuka ngoba silazi kusasa lephatheleni. Angaqhamuka umyeni afuna ukuthatha kulobole. Hayi ke kumyeni hayi bandla. Kade ngaliphosa ithawula akasekho. Ngiyanicela sisi, isicelo lesi ngisicela kunini. Yebo. Ngoba abantu besamaya abanye la South Africa bebabheke ingane ukuthi mayezala ingane yithi uthathelwe igrant kanti le grant nje banikhala ukuthi ayinanelisi ayikho. Nothi ngoba ingekho idingo simo sesamanje sokuphila siyabiza. Ukudla kokodwa kuyabiza. So njengoba ngithi isicelo sami nje ngiyacela emaklinikhi kuyajova namakhondom akhona. Ko partner benu. Usizo lakho laziwa wena, ungaphoqa umfana ngenkwaniko yakhe ezoshiya wena osezini. Akushiye nengane la. Inengane ngathu Cha, Yothu yodwa yena. wena babu yedwa. Cha, bahlukene. Angithi uyabona wena sesomncane vele usayedwa. Uyedwa nje. Usakhona. Ubaba wakhe akade nje ayihambela. Usakushiya. Dala. Ngicabanga ukuthi ke lokho engicelayo mhlambe ke kuzoba sifunde nakunini ukuthi niyazi indlulephi. Niyasonta la ekhaya? Yebo sasonto. Ngibuza ngoba Hayi lapha. ngibona nale photo. Hayi. Abazali ababesonta. Ngibona ifoto. Abazali babesonta? La phezulu. Bebesonta phezulu. Ebuhleni. Ebuhleni. Base bashona ke. Banishiya khona abazali ebuhleni. Sathi ukulandela kancane sashiya sasisiya eZayoni. Kodwa usiko lwabo sisaqhubeka nalo. Sabathe neligcina. Siyagcina nje isabathi. Ngoba noma kungeniswa umdedelo siyakungenisa umdedelo. Okay. Ngicela uphinde ngiveze futhi la. Wona inkosi enkulu yamaNazaretha la. Ngingafisi ukungena kakhulu entweni yenkolo. But ngikhuluma
njengokuveza ubaba nyazi njengoba nindandane ngiyacabanga ukuthi naye ubaba wendawo la ngithi unomuzi khona la ubaba wendawo ngiyacabanga ukuthi nami mangathiwa ngiyacela kuyena mhlawumbe ukudla angeke aninekele izandla ngoba ningomakhelwane bakhona la ekhaya singasho ukuthi mhlawumbe sithathe usizo selethwesa yena but njengobaba wendawo before ngize ngiphume ngibheke ngaphandle ngoba okahulumeni yenzeka kudelay but nabantu South Africa uhulumeni kahle kahle ithina abantu ngiyacabanga ukuthi uma singazi zendlala kuyena cela ukudla nje njengobaba wasendaweni angibona ukuthi angeke ukudla singakutholi nakwabanye komakhelwane ngoba phela bathi omakhelwane nithe bayalazi sizikodwa akho abanisiza ngakho ngeke sibabeke icala Hayi cha sibabeke icala. Sibabeke. Oba ukhona owake wazama xa siwaphuma imanje umyeni wakhe. Yeah. Wasithengela i-gross. Yeah. Wagcina lapho ngoba nayo imali anasasebenzi. Angazi mfethu ngifike osizo South Africa angazi usizo silibona la ekhaya. Okay simoze ingane ke azazi lutho. So nasijabula ukuthi mayibona ingane kokuhle egqokile ufuna kube khona ukudla nasekhaya. Uyantiza isagqoka nala stage ayigqokanga. Nalamhlanje ade ngibatshela ukuthi hayi ngathi kuzoniphinda okwanenzala stiye. Ngibona phezulu lapha kuvulekile. Uma kunomoya kwenzakalani la? Oh lwaphephuka ke la edaning. La hleli khona nje kwaphephuka. Sasiza ubaba wala phezulu basifakela ke ukhethi. Okay. Ngoba nalapha nje sihleli nje sibuka eminyango lapha ekitchen masihleli nje la ebusuku. Ubuku phandle lapha ekitchen isicapha nje hayi. Asikho right. Kuyakhanya ngale. Cha ngiyakhanya kumnyama nje. Ngisho ama group awekho. Ayikho ngala. I-group la. Ile kuphela nje sinayo iglobe. Ayeke. Imali uyithenga iglobe engekho ngale. Intambo ayikho, iglobe ayikho. Ungangikhombisa somdala ngale. Sesicela ukuthi basibonge ngane zakwethu. Singala ematabetula bese khona namhlanje ngapha endaweni yakoThekwini kwaMzinyathi. Sesilizwile usizi lomndeni la ekhaya kacela. Okomanje nje sibashiya khona ke kulendlu yabo evuza amagnethi ezulu. Bakubalileka abakhala ngakho nabashoda ngakho ukuthi ukudla abanakho kakhulukazi lokwazi ukwenza sisutha aphuma zawudeza ngomzimba ngoba bezama ukusupport ifamily. Nendlu evuzayo ke le nomxhaso khona kodwa umxhaso kaMalume nakhona singacela kanti mhlawumbe bangaphakamisa izandla nomndeni ulungiseleke indlu le nanokudla kwaChristmas nazi nezingane nangu nobhoy omncane sho azo-ke boy masingathiwa nje ama-2 years noma uChristmas ingane sijabule kuthiwa sebaze bajwayela ukuthi uChristmas into abangayitholi ngenxa yesimo sokuthi bayintandane. Zibuhlungu-ke izimo ebhekane ney'ngane kanje South Africa. Sesithemba ukuthi uhulumeni wethu oholwa abantu abamnyama bayalwazi usizi basuka nalo kulona usizi bayalwazi. Noma-ke sebahlala ey'ndaweni ey'phezulu kodwa-ke bayazi basuka. Cabanga ukuthi bazophakama-ke nabo basondele kulo mndeni ukuthi ikuphi abangangenela ngakho. Kanye ngathi-ke South Africa labo abantu abangakwazi ukuphakamisa izandla banamandla balekelele.
nami ngithe mhlawumbe ngizoke ngicele ukuyocela kubaba wendawo. Njengoba ngithi angifuni ukungena kule nto enzayo ukuthi isonto ngiyocela kubaba wendawo ukuthi ikuphi angalekelela ngakho kulo mndeni mhlawumbe kulokho angakwazi ukuthi amandla ekhona lekelele iy'ngane zakhe naye lezi zimakhele la endaweni khona la ematapetuli ubuhlungu esikubonayo esithembayo ukuthi mhlawumbe-ke siyoluthola usizo. Cha, siyabonga ngwandla kwethu nisale kahle emakhaya. Baba yini sekuhlwile nathi selothu ukhalo. Baba yini.